Hayi guys, seningenzisa izinto engingayijwayele manje. Yo story time ngoyijonga uyenza leyo nto leyo. Ngoba asenibaningi ke nithanda indaba lokhu nithi angenza story time, hayi ngizosenza. Yeah. Shuthi ke kwakuzoba i-birthday yalo sisi lo wangishefa ngembazo. Hayi ke nami ngizenza husband omgunyathi. Yimi lo yangibhuka ama-flight ngiyoshona eDurban. Fika eDurban ngilendeke sesikhulumile vele ukuthi ngiyeza, uyazi ukuthi ngiyeza. Fika eDurban ngilende ngi-Uber sengiyalahla la khona. Ngi-Uber hayi yonke into imnandi, jatshula kwenje beka ikhwama yonke imnandi vele. Yonke into imnandi vele i-Friday mele nje Sunday. Vele Saturday siplan ukuthi sizophuma nje sobona ukuthi siyaphi eDurban nezinto eziningi sasingayisiswe into esasingayenza ngebirthday yakhe Saturday. Hayi hlale kwemnandi kanje. Hawu ngithi ngivula i-TV i-TV iSuper Sport mayibabu Super Sport, but anyway anganaki itshela nje ukuthi hayi yabona nje angifuni ukubulala lento ekhona. Mangithi clubs hayibu noma ngathi one phela leni love bite le hayibu na umuntu ene love bite ngithi ngiyabuza vele nje ethulunywe yinja hawu yehini ikhona nje lumana kamnandi kanje ngibe sengigadlile. Yeah, the thing about you Siyanda, you are so insecure blah blah blah, awungithembi akwata phumi hawu kanjalo nje. Hayi mina ngihlala ke lapha mina ngibuka TV ngitshela ukuthi hayi uyabuya ihlanyisa uyabuya intshele guys kwazi washaya u12 ngihleli ngedwa ngalala ngedwa ngathi ngisitsha senja umuntu engivakashele uhambile. Hawu hayi ke vele ngibothi kushubile ngivuke Saturday ubona kahle ukuthi ayisekho into engihlelele la. Ngibizi Uber nayathanda ukuxoxa. Mangigibele Uber nje siyayixoxela no driver sixoxa noma ngayini ibhola politics anything nje. Ngalelo langa ngikhuluma nganiksi. Yathi mayifika nje iUber ngingena phakathi akwakubingelela ngendlela umoya wami upetuke ngakhona. Kaze ngibingelela ukubingelela ngavela ngasho phezulu. Hayi ke sambe sifike airport. Yabo nje moqeda kubhoda bayazi abantu abagibela indiza. Oqeda kubhoda sengihleli ke lapha phansi ngilinde ukuthi khanjwe. Bathe ngiyayicabanga lento. Hayi lento phela khona lento ebabhlungu la moqeda find out. Lento ebabhlungu la. Yabo le nto leyo ayifuna ukuthi ukhulume ngathi ungathula ungasho nix. Ngoba wathi uvula umlomo nje uvela ukhala isimaye. Ngithule ke la lesala somlungu ihleli la ceni kwami ngithe ngicabanga lento. Ngaqala kancane ngalo ngihlwabula nje. Mangilo ngihlwabula ayisala somlungu singibuza ukuthi kwenze njani. Ngathi ngiyasichazela isalikazi lento leyo ihleli la yazohlala lana ke manje. Hawu ngavela ngasikhihla esikanandi. Uyabona ukuthi ngisasikhihla nje kahle. Sona nje sala somlungu sokuthi singihage singibrashela qolo. Sathi everything's going to be okay. Lapho ngase ngibhonga. Hayi siyangibuza la somlungu ukuthi hayibo kwenze njani. Vele ngayaphela ngisitshela isala somlungu ukuthi bangishefe ngembazo. Ngavela ngasitshela ukuthi ngiqeda kuthola ikhole ekhaya injami ifile. Abazi abelungu bayayithanda izinja ngangifuna understand le pain. Umthethe injami ifile. Hayi ke ngikhala kakhulu ngiduduze kube right ke ngizame ukuqinisa nami. Gibela ke indiza. Sengihleli lapha ngizama ukuqinisa manje ukuthi at least ke manje angimane ngingakhali ke manje. Hayi ke in my take off nje ngiqalele phansi. Mase ngicabanga kwesibili lento ukuthi hayibo vele khona ke umunye usisi oyehleli la ceni kwami
ayiphethe nje handbag yakhe athi isikhwama senyanga. Uyabona ke manje ukuthi ngathi akusahambi kahle. Sengiyahlwabula ke futhi manje. Ngiyahlwabula. Engibuza ukuthi kwenze njani. Kuya ngimtshele mina ukuthi ngiyaqala ukugibela indiza lawa ngama tears of joy. Ngibe ngihlwabula futhi. Hayi guys, umuntu angeke ahile nisekhona. Mfuthi angisafuna ukukhuluma ngale nto alokuthi ningibuza. Ngoba manje yabona manje ukuthi angikhale futhi. Ngaqala lapho ke ukuphuza ugologo ngawudeshile. Yabona iBhayibheli lwaqamba manga guys, yazi khona iverse lapha ku Proverbs. Ngisakhumbula ukuthi likuphi but ngiyazi ukuthi li Proverbs. Lile verse leli never give your strength to women because they have destroyed the kings. Ngiyashumayela ke manje shanda rababusha. Baningi naseBhayibhelini guys abantu ababashefa ngembazo. Samson is one of them. Anyway, asikho ke lapha. Yabona guys, kunomehluko phakathi kokufind out nokudiscover. Yabona mina ngadiscover mina guys. Okay. Shuthi ke sendizeni ke manje ngisuka eDurban. Yeah, ngibuyele eJozi ngolendo waThambo. Hayi ke bazi endizeni ifona ayisebenzi, musendizeni nje. Hayi ifona ayisebenzi. Inetwork yozibuye mosulendile. Yini mangilenda ngithola message kulomgulukudu lo ungitshela ukuthi yena the time izwele kwatile ephuma endlini ugijinyiswe amaphara ulale police station. Fela ngibona nje lo ngenza isilima ngingamphendula ngiqhubekele nempilo. Yabona ke yini mangifike waThambo ngibizela iUber. Fika udriver weUber engithatha sengendlini ke manje. Ngibona ukuthi angalungi ifihla lento, yabo. Ngilo ngitshela abantu ukuthi ngifelwe yinja, is my first time flying blah blah blah. Ngoba ngeke ngihile mangilifihla iqiniso. Thola nje umunye udriver ngimxoxele isitory sami. Angilalela udriver ngimxoxele. Ngimse ngimxoxelile udriver. Vele ethi hayi bafu ungakhala usathanda uzojabula. Vele ngibona kahle ukuthi lo muntu lo I understand le pain yami. Qala phansi manje ngihlwabule futhi. Qala phansi manje ngihlwabule. Hayi, yini ngifike endlini. Ngifike endlini ngabo 1 so. Kuyashisa. Yabo babekhethile guys ugodola ngisho ukushisa. Ngafike ngathatha ingubo ngambatha ngalala. Ilanga lishisa mina ngibethe ingubo. Efika umoya umngane wami ezongihlola ngibuza indoda kwenzenjani ngithi ngiyagula. Ndoda kwenzenjani wambatha ingubo ukushisa kanje? Ngithi hey mngane wami ngiyagula. Yazi guys the way engangigula ngakhona nganginawo onke ama symptoms pregnancy. Nami chicken enginukela kabi ngendlela ngangihethe ngakhona. Yabona lento leyo lento lehlala la moqeda discover lehlala la ayizwani nobumnyama. Yabona mina ngwazama nje ukuba right mina. Yabo maqala nje kuba mnyama. Letha izwa nomnyama. Mayiqala nje kuba mnyama. Wacima ilight uyayizwa isuka la izohlala la. Ayizwani nobumnyama lento le. Lapho ke vele ukhalisa kwesikhova phela kusebusuku ufuna ukuthi abantu bezwe. Ukhalisa kwesikhova. Yabona sukela that day amantombazane ngiwabona njengosisibam vele. Yabona guys ningaloku nithi part 3 part angisafuna ukukhuluma ngale ndaba. Ngoba manje mangikhuluma ngendaba ngeke ngihile. Sengiright. Ayisekho ipart engizoyikhipha emva kwalokho sengiright angisafuna ukukhuluma ngale nto.